Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. Thank you for love and support. I appreciate you guys. Ade ngithi majalo isikhathi engasitholi ngiyaxolisa. Hayibo ngixoxele wakungisele ubonile ukuthi uku-addressa ama-haters laphaya emsamo or emathuneni ekhuluma indaba kaSnake kube sengathi uceba uSnake kanti u-addressa ama-haters wawaphendula ayizwakali ngoba nina niyamtinyela ubaba uMseleko. Buyeni ukhumbule phela ubaba uMseleko umuntu omdala umalume ubaba. Nangu semphostile uSnake. Nangu uSnake. Phela sasizwa lapha ukuthi uSnake ingane hayi kodwa le nkulumo yasihlangana nokuphendula abantu abalokhu bebuza ukuthi kanti wenzani uSnake nezingane zaSnake zenzani nangu uSnake umphostile. Kanti lapha yana ku-interview engalalela khona uSnake ekhuluma kuleya podcast engikhohlwe igama lakhona nginephutha kabo igazi ngizofuna igama lakhona ngibhale la ku-comment section. Ngezwe uSnake ethi kulo season 8 ubudlelwane bakhe nobaba bakhe buhle. Ngingazi-ke Nkosi yami ukuthi bese ziphelile ingane zesithembu noma aziphelanga ngoba phela izingane zesithembula kwathi uSnake cha ufana nethoyizi yena. Ngathi mina hawu uSnake njalo uyakhohlwa. Nangisesonseleke ungihlonipha ngoba ngiphethe izinto ezithile ayidingayo. Hey yabo eyaMseleko noSnake ibuye ijule ngoba phela ubaba nendodakazi kodwa mina ngifisa ngathi kungalunga ekugcineni bebe nobudlelwane obuhle njengabo zonke izingane noSnake naye aphumelele abe right. Kungenzeki lento ayisho uMseleko ukuthi uyoba nenkinga seyiphumelele izingane ezinye asale yedwa. Ngihleze ngimfisela because angithandi ukuthi masibuka uthando nesithembu sizokwazi ukuthi yena uyingane ehluphayo akushintshe empilweni yakhe nje kuzolobo kuvela ewuhlupho. Cha mina angithandi guys because ukukhula komndeni uyaphambili engathi bengakhula bonke. ALTV show ne-storyline sayilandela izinto ezishoyo kodwa manje impilo yena neqiniso layo kungathi umndeni uyaphambili bonke beye phambili kungabi khona ikhaya yokhonjwayo ukuthi hawu loyayana kube nje iloyayana abanye bebe kwetafuleni elithile kodwa kuwumndeni owodwa. Yingakho uSnake ngimfisela okuhle naye umphostile namhlanje uMseleko uSnake. Bye.